Okokuqala nje angichazi ukuthi ubuNazaretha bukaShembe kuwukuvusa ubuNazaretha bukaYahusha lo eBhayibhelini osebizwa kuthiwa uJesu. What you believe cannot change the history. Ukuthi ulokhuza uYeshua wayese enkolweni yamaHebheru is a historical fact. So many things are happening namhlanje na uma ungaya kubantu abangama-cultist bengakutshela ukuthi akekho uNkulunkulu ngoba thina siyakwazi ukuvusa umuntu, thina siyakwazi ukwenza imali, siyakwazi ukwenza yonke into, imimoya yonke iyakwazi ukwenza zonke izinto. Thina satshelwa ingilosi yathi uSathane ngenkathi exoshwe ezulwini akaphucwanga lutho. Siyanibonani balaleli, siyanibingelela emakhaya nalapho enisibukela khona ey'ndaweni ngokwehlukana ngokwehlukana. Igama lami-ke nguMphathi, isibongo uShangase, ohlelweni Izwi Lezulu Podcast. Namhlanje-ke siyajabula kakhulu, sinentokozo ukuthi kule show sinobaba uMelusi ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Kuningi kazokukhuluma esihlokweni esithi ngabe bukhona yini ngabe ukhona yini umehluko phakathi kobuNazaretha nobuKristu, ikakhulukazi ngoba ziningi izinto ezikhona nezishiwoyo ngabantu kodwa ezingasiyo imfundiso mhlambe eqondile. But namhlanje siyajabula ukuthi ubaba uMelusi uzolungisa lezo zinto lezo, asinikeze ukukhanya la esithanda ukudideka khona njengabantu abafisa ukwazi kabanzi ngobuNazaretha kanye nomsunguli wabo ubuNazaretha. Siyakwamukela ohlelweni baba uMelusi. Ngiyabonga mphathi, ngiyababingelela abalaleli. Kulesi sihloko esithi kukhona yini ubu umehluko phakathi kobuNazaretha nobuKristu. Okokuqala ngizothi into engizoyikhuluma ngiyazi ukuthi abantu abaningi abayazi. NamaNazaretha akayazi, namaKristu akayazi, ngoba izinto eziningi ngokwenkolo esiyinikezwe ngabamhlophe azilo iqiniso lalento eziyilo. Okokuqala nje angichazi ukuthi ubuNazaretha bukaShembe kuwukuvusa ubuNazaretha bukaYahusha lo eBhayibhelini osebizwa kuthiwa uJesu. That is the first thing okufanele abantu bayazi namaNazaretha ayazi ukuthi ubuNazaretha akusiyona inkolo eyaqhamuka nje noShembe. Even igama nokwenzeka, ngamanye amazwi ukulandela ukuthi ubuNazaretha bugcinwa kanjani, akusiyona into eyaqala ngoShembe, iyaqala ngoYeshua noma ngoYahusha lo eBhayibhelini noma kwi-New Testament obizwa kuthiwa nguJesu. UYahusha onguMesaya eBhayibhelini sekuthiwa uJesu Kristu. Akulula ukuthi wazi umehluko phakathi kobuNazaretha nobuKristu ngaphandle kokuthi wazi umlando, ngoba okubaleke kakhulu umlando, ngoba umlando is not about i-belief, kodwa umlando is history, awushintshi. Inkolo ingashintsha kubantu umuntu nomuntu nangesikhathi, kodwa umlando awushintshi. Okokuqala angikubeke ukuthi ubuNazaretha budala kunobuKristu in terms of history, ngoba uma sikhuluma ngobuNazaretha sikhuluma ngenkolo kaMose. Inkolo kaMose yaba khona Kusukela uNkulunkulu efika entabeni yaseSinayi yaze yafika esikhathini lapho kuba khona khona uJesu. Ngenkathi kuba khona uJesu, kwaba namaqembu abizwa kuthiwa ama sects. Lama sects lana, kwakukhona isect ebizwa kuthiwa isect yabaFarisi, bese kuba khona isect yaba Sadducees, bese kuba khona isect yama Nazarene, Nazarenes. Kodwa la kwi New Testament elisha akukhulunywa ngesect yama Nazarenes. Ukuthi uma sikhuluma ngesect ngesiZulu siye sithi ibandla noma ihlelo. Kwi New Testament abakhulumi ngesect noma ngehlelo lamaNazaretha ngaphandle kwesikhathi esisodwa kuphela, kwizenzo 24 verse 5, lapha esizwa khona amaJuda ehlasela uPaul ethi uyinhloko yehlelo noma yebandla lamaNazaretha. That's the only place lapha khona okushiwo specifically ukuthi uPaul uyinhloko yehlelo lamaNazaretha. And as we all know, uPaul akakaze ebe nalo ngokomlando elinye ibandla ngaphandle kokuthi kube yibandla elingabalandeli bakaYeshua noma laka Yahusha. Ngaleyo ndlela ke, ngokomlando, ubuNazaretha noma ibandla lamaNazaretha lidala kunebandla lamaKristu, ngoba uYeshua lo owaba ngumholi webandla lamaNazarenes wahamba emhlabeni ngo-35, ngo-33 AD, ezalwe ngo-4, ngo-624 BC, wahamba emhlabeni ngo-33 AD. Lokho kubalekile ukuthi bonke abantu, whether amaKristu noma amaNazaretha, ekwazi ukuthi uYahusha okokuqala wayeyisizwe samaJuda okungamaHebheru, nokuthi wahamba emhlabeni ngo-33 AD. Kodwa ngendlela esifundiswe ngayo, uma usuthatha i-New Testament, akube sakhulunywe ngoYahusha, kukhuluma ngoJesu, which is wrong, ngoba umuntu ozalwa uMaria noJosepha akusiyena uJesu in terms of history, kodwa uYahusha. Umuntu futhi owabethelwa esiphambanweni in terms of history, not in terms of belief, akusiyena uJesu kodwa uYahusha. So what happened was, wathi mangabe uYahusha ebulawa ngamaJuda, ngizosho lokho okujwayelekile noma kunokuphikisana, wathi mangabe uYahusha ebulawa ngamaJuda ngo-33 AD, kwase kuthi ngo-55 AD abafundi bakaYahusha bahamba bayoshumayela ivangeli likaMose as preached by uYahusha, ngoba abafundi bakaYeshua bahamba bayoshumayela ivangeli lika Mose. Lokho sikuthola ngendlela eziningi. Uma ungase ufunde incwadi yeZenzo 15, lapho khona abafundi bakaYeshua sebephendula aba abezizwe. Bayasho uba baba nelokhuza nokuphikisana ukuthi laba abezizwe sivumeni ukuthi nabo begcine umthetho. The very fact ukuthi begcine umthetho is an indication ukuthi kwakuyivangeli likaMose, ngoba ivangeli elali ligcizelela ukuthi akuhanjwe ngomthetho kaNkuluNkulu ivangeli likaMose. So what happened was, from 66 AD kuze kube ku 70 AD, kwaba nempi phakathi kwamaRoma namaJuda. Kodwa okwathi ngo-70 AD amaJuda anqotshwa, enqotshwa ngamaRoma. Uma sebenqotshiwe base beyayichitha completely inkolo yamaJuda. Kodwa uma ungafunda kuma-creeds, bathi inkolo yamaHebheru, ngoba amaJuda isizwe samaHebheru. Kodwa okuseqinisweni in terms of inkolo, inkolo kaMose, ngoba uNkulunkulu wayethume uMose as a prophet ukuthi andise lenkolo. Kodwa ama amaRoma ayibiza ukuthi inkolo yamaHebheru. So after 70 AD amaRoma ayichitha inkolo yamaHebheru, kodwa ayivele elwa nawo sonke isikhathi. Kodwa what happened was, ngo 313 AD uConstantine the Great, wayewumbuso wamaRoma, wasungula ubuKristu. And I wish ukuthi bonke abantu bekwazi ukuthi ubuKristu basungulwa ngo-313 AD, kanti inkolo kaMose yasungulwa ngenkathi kusukela ngesikhathi uMose entabeni yaseSinai. That's a long time, mhlambe kuza ko 680, 600 years or even more, even close to 1000, uma uzocabanga indawo indaba yesikhathi sokusungulwa kwenkolo kaJehova eSinai, entabeni yaseSinai. UbuKristu kodwa kwasungulwa ngo-313 AD. Kwase kuthi ngo-335 AD umbusi wamaRoma uConstantine eseba nama-creeds. Ama-creeds imithetho eyayishawa ukusho ukuthi kuzobuswa kanjani. Lama creeds akhelwa ukuthi ngawo uConstantine wayichitha inkolo yamaHebheru. Kusho ukuthi inkolo yamaHebheru yachithwa ngokusemthethweni. Ma echitha inkolo yamaHebheru, wachitha yonke into ki-Old Testament, even uJehova wachithwa enkolweni yamaHebheru. Yama, yes, yamaKristu kaka enkolweni nje, ngoba yachitha ukuthi ingababikho to such an extent ukuthi uma kwakutholakala ukugcina usalandela inkolo kaMose wawubulawa, especially ukugcina iSabatha. I always say ukuthi kuye kungimangalisa ukuthi amaKristu mase kuza esabathweni bese befunda izinto, behumusha izinto eziku New Testament, whereas iSabatha lachithwa ngamaHebheri ngo-325 AD. I-New Testament yaba khona kusukela mhlambe ko-400 to 500 AD. Ngamanye amazwi, kwathi kwakwenziwa iTestamente vele iSabatha laselichithiwe in terms of history, ngoba lachithwa ngama-creeds lingakabi bikho iTestament elisha. And therefore uma ke sesizovuma ukuthi ubuNazaretha kwakulibandla, hayi inkolo, ngoba kwakungama sect. Kwakuyibandla lika Yahusha owahamba emhlabeni ngo-33 AD. Definitely ubuNazaretha budala kakhulu kunobuKristu, kudala kakhulu, kodwa ngenxa yokuthi kwaba khona ubugebengu okwenziwa ngabamhlophe, bathatha i-identity kaYahusha base bezakhela owabo uYahusha abambiza ngokuthi uJesu, ukwenza in the thinking of people ubuKristu kube kudala kunobuNazaretha, ngoba amaKristu uma ebuka ibandla lamaNazaretha abuka ibandla lakwaShembe, whereas in actual fact ibandla lamaNazaretha ibandla likaYeshua, whereas in actual fact uYeshua waba khona waze wahamba emhlabeni kungakabikho ubuKristu. UbuKristu inkolo eyavela uYeshua kudala wahamba emhlabeni. Kodwa what happened was, ngobukhulu ubuqili bavusele ngenxa yokuthi amaRoma ayichithile inkolo yamaHebheru, ngamanye amazwi beyichithile yonke into eku Old Testament, basebakha inkolo yabo, kodwa lenkolo yabo basebeyenza sengathi ihlangene nenkolo ye-Old Testament. In actual fact, there is nothing like i-Old Testament. Into kufanele ngabe ikhona kuthiwa inkolo yamaHebheru nenkolo yamaKristu noma nenkolo yamaRoma, ngoba i-Old Testament babenzela ukuthi kungakheki ey'ngqondweni zabantu ukuthi inkolo yamaHebheru, ngoba base bethena bayiqedile inkolo yamaHebheru. So manje na ke ukudida abantu bese kuthiwa i-Old Testament. But now uma uthi futhi ufunda ama-creeds, ama-creeds athi amaKristu engayifundi i-Old Testament. Yini eyenza ukuthi ukuthi i-creed ithi engayifundi i-Old Testament? Bathe engayifundi i-Old Testament ngoba i-Testament kuseqinisweni inkolo yamaHebheru, ukuthi ayibizwa nje ngokuthi inkolo yamaHebheru, kodwa in actual fact inkolo yamaHebheru. I-New Testament inkolo yamaRoma, kodwa bona bathi inkolo yamaKristu ngoba baqamba bayiqamba lenkolo ukuthi amaKristu, kodwa in actual fact inkolo yamaRoma. And therefore abukho ubudlelwane phakathi kobuKristu nobuNazaretha kukaYahusha, ngoba amaKristu ayichitha inkolo yamaHebheru of where uJesu wayekhona noma uYahusha wayekhona, yachithwa. So manje na konke lokho manje na ke uma uzobuza ukuthi yini endala noma ewumehluko phakathi kobuNazaretha no nobuKristu, kufanele ngicacise ukuthi lobu buNazaretha esikhuluma ngabo is a revival yobuNazaretha kukaYahusha, which makes it kube kudala kunobuKristu. But as it is now, because of the way in which amaKristu akwenza ngayo, kwenza bengakwazi ukubona ukuthi kwenzekani phakathi kwenkolo yobuKristu, because many Christians ayaye ethi ubuKristu basungulwa uJesu. Then the question ibisithi, imuphi lo Jesu abakhuluma ngaye? Ngoba uJesu lo owaye uYahusha wahamba emhlabeni ngo-33 AD, futhi akakaze ebe khona enkolweni yamaRoma, waba khona enkolweni yakwa-Israel noma yamaJuda. Manje na ke uma usuthi ke uYeshua uwumsunguli wenkolo yobuKristu, iyiphi lenkolo okhuluma ngayo? Wayekuphi uYeshua? Kodwa ke because bakwazi ukumakha uJesu, bamenza bamfaka engqondweni zabantu, abantu abakwazi ukubona lokho ngoba ziningi kakhulu izinto abelungu abazishintsha ngendlela abayishintsha ngayo, benza kwaba sengathi ngempela ngempela uJesu wabakhona. Ziningi. For example, uJesu uYahusha wayengumuntu omnyama, but lapha ezithombeni uqhamuka esewumlungu. Kwawona amaHebheru kwakungabantu abamnyama, kodwa lapha uma sekukhulunywa kukhulunywa noma kuveze ezithombeni kuvela amaHebheru kungabantu abamhlophe, you see. Kodwa to make abantu ukuba bazi ukuthi lento bayenza kanjani, okokuqala uJesu akaze bekhona, kodwa okwenzekayo ukuthi cishe kwaku u492 AD omunye uPope, I think uPope Alexander the 6th, wathatha indodana yakhe uCaesar Borgia, wathumela abadwebi ukuthi bedwebe isithombe sendodana yabo yakhe. Bathe mase beyidwebile, wayesethi ke le ndodana ke sekuyena Jesu. This is a history, hayi ukuthi is something engicabangayo neyibelief, it's a history ukuthi uJesu lo omhlophe uCaesar Borgia. But ngendlela abelungu abayenza ngayo lento, it is so implanted engqondweni zabantu ukuthi lo Jesu omhlophe ngempela uJesu, whereas kuwumuntu kuyindodana kaAlexander the 6th. Ake ngime lapho. No, siyabonga kakhulu baba. Kukhona izinto osicacisela zona ebezidida kakhulu. But ke omunye umuntu uzokubuza ukuthi what's the history behind, ngoba omunye umuntu uzothi ukuthi Yahusha nokuthi Jesu kusewumuntu oyedwa, kuhluka amagama, ngoba mhlawumbe uzothi ukuthi Jesus kuyi translation ya Yeshua, so yini inkinga lapho? Ngoba sisasho into eyodwa mina nawe, yindaba uzobahlukanise uthi uJesu wayengekho? Ngoba phela i-translation nje and into engasho lutho kangako. Yeah, for some people ngasho into enjalo, kodwa njengoba sengishilo, ziningi kabi izinto ewumehluko. Uya uYeshua waye engumJuda, waze wahamba emhlabeni engumJuda esenkolweni kaMose. UJesu uqhamuka enkolweni yamaRoma. Ama ayikho into ehlanganisa amaJuda namaRoma in terms of faith noma in terms of religion. So clearly uJesu ngomunye umuntu, ngoba uYeshua lo osenkolweni yamaJuda akakaze ebe khona enkolweni yamaRoma. Okwenzekayo ukuthi njoba ekuchaza uDr Kotze, uthi uDr Kotze, mangizomkhotha, amaRoma ayewanyanya, akasho ukuthi ayewazonda, ayewenyanya amaJuda, kodwa njengamaJuda bemfuna umsindisi, kodwa amaRoma ayemenyanya amaJuda, benyanya noNkulunkulu wabo okuyi Old Testament. Ngaleyo ndlela ke bazakhela owabo umsindisi ababe sebembiza ngokuthi uJesu Kristu, kodwa basebethatha i-identity noma i-character yoYahusha okumaJuda, sebemfaka enkolweni yabo. Yabo, lento ngesi ngisi ngamanye amazwi bantshontsha i-character kaYahusha owayesenkolweni yamaJuda, base bemfaka enkolweni yabo. Ikhona ke into enjalo ukuthi mhlawumbe ungathatha nje ubhale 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 incwadi, bese uyisa kubantu ukuthi beyoyi-publish, bese beqhamuka sebethi hayi, incwadi yakhe ayiphasanga, bese beshintsha izinto eziningi kule ncwadi engashiphasanga. Beyi-plagiarize. NgesiNgisi kuye kuthiwa uku-plagiarize, yeah. So what they did was to plagiarize, yabo. Leyo nto ikhona kakhulu namanje kuma kweyincwadini nakumafilimu, ukuthi uthathe umsebenzi womuntu bese ushintsha lapha nalapha, kube sengathi ngomunye. So that's what they did, they plagiarized i-character kaYeshua, wayese eba lo ababakha ba plagiarize ilokhoza i-character kaYeshua. Yes, so uthi ngabe mhlambe nina njengebandla lamaNazaretha anididi yini ukuthi kuthiwa uJesu wayengowaseNazaretha, bese therefore nithi ngoba inkolo yenu ubuNazaretha, therefore ilinka kanjalo, ngoba noYeshua njengoba uchaza wayengumNazaretha, ukuthi ngoba thina sazi ukuthi wazalelwa eNazaretha, wayeNazaretha in that sense, why ukuhlanganisa ngoba nina niyinkolo kanti iNazaretha kwakuyindawo? So omunye umuntu uzodideka ukuthi why usulokhu uthi inkolo ka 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 kaYeshua noma kaJesu uya ubuNazaretha, ngoba phela wazalelwa khona eNazaretha. No, mina ngikhuluma i-history, angikhulumi into yama-belief nokucabanga. Ngikhuluma into engiyithathele ey'ncwadini zomlando. Yabo, njengoba ngithi njena, uma ungase uyofunda incwadi yeZenzo 24 verse 5, ukuthi ulokhuza uPaul waye ewumholi webandla noma wehlelo lamaNazaretha. Lapho akhulumi ngendawo, kukhuluma ngebandla lamaNazaretha, ukuthi khona ibandla lamaNazaretha is not something esuselwe ukuthi endaweni, kodwa eBhayibhelini kubhaliwe ukuthi uPaul wayengumholi webandla lamaNazaretha. Uma ungakwazi lokho, hamba uyofunda Izenzo 24 verse 5. So ke ukuthi kukhona ibandla noma ihlelo lamaNazaretha is not something engiyi-believayo, is something historical eyayikhona. Mina ngayi-research, amaNazaretha akayazi lento engiyikhulumayo. Mina ngayi-research uma ngithola ukuthi uPaul wayewumholi webandla lamaNazaretha, ngase ngoba lento ibhalwe lapho kuphela, ngase ngiyi-researcha, ngase ngithola izincwadi ey'bhalwe abelungu ukuthi okuseqinisweni njengoba kuthiwa uPaul wayewumholi webandla lamaNazaretha, kwangasiyena uPaul yedwa. Umuntu waqala ukuba ebe nebandla lamaNazaretha kwakuJohane, amaKristu ayethi umbhabhadisi, kodwa in actual fact ngokwama ngokwe ngokwenkolo yamaJuda uJohane wayewumprofeti. So uJohane owaqala kuba umholi webandla lamaNazaretha. Kwase kuthi emva kwaJohane sekuba uJesu, kwase kuthi emva kwaJesu sekuba umfowabo kaJesu, kuthiwa ubani, sengikhohliwe igama lakhe, kwase kuthi emva kwakhe sekuba uPaul, yabo. So leyo nto is historically. I'm not talking about something umuntu oyibeliever ukuthi hayi, okusho ukuthi ukhuluma ngekuNazaretha. No, uma ungase uthathe incwadi ebhala ukuthi The Nazarene, ebhale uRav Shaul, ichaza kahle yonke leyo nto. Ngikhuluma nje incwadi eyodwa, kodwa ziningi iy'ncwadi ezahlukahlukene eyichaza ukuthi iNazarene sect kwakuyi i-sect kaYeshua. In fact, lento ngendlela ecace ngayo kubantu abafundayo, incwadi ethi Matthew is a translation ye content yencwadi ethi The Gospel of the Nazarenes. Yes, The Gospel of the Nazarenes. Kwakukhona incwadi ethi Gospel, kwakungeke kwakufanele ukuthi ke The Gospel of the Christians, kodwa ngenxa yokuthi le ncwadi yayiqukethe izintshumayelo zikaJesu, ibhala ukuthi The Gospel of the Nazarenes. So iNazarenes, iNazarene was a person, not a place. If there was a place, a place was named after a person. Yabo. So omunye umuntu uzothi ngabe ke nina ni niqala inkolo entsha enehlukile kunomsunguli webandla, ngoba uma ngabe sifunda ihlabelelo sike sayibona na ku social media abantu bekhuluma ngazo, so it happens ukuthi sese nathi sajwayela ukuyifunda. Uzothi omunye umuntu nje esihlabelelweni kubhale ngoJesu Kristu, umprofeti wasungula umNazaretha wayibhala ukuthi uJesu Kristu, so why kuukuthi le nkolo enakuyona iyafana nale uYeshua ayikuyona, kodwa manje esihlabeleleni kubhala ukuthi Jesu Kristu, whereas manje nina senzwakala nikhuluma ngoYeshua? Why kuyinkolo yodwa nikhulume ngezinto ezingafani? Kukhona intshumayelo kababa mkhulu lapha ethi sihambe ngesikhathi. Na you see, umprofeti wafika ngesikhathi yonke inkolo iphoqelekile ibe ngaphansi kobuKristu. In actual fact, ziningi izikhathi lapha umprofeti owaboshwa khona, kodwa efike ebehlule esesenkantolo, bethi bona akasiyena umKristu, kodwa efike behlule enkantolo, efike ekhombe eBhayibhelini ukuthi but laphana kuthi ukuthi nami ngiyakwenza ukuthi angithi senza ukuthi nakho kukhona, angithi sikhuluma ngoJesu, nasi naseyihlabeleni khona uJesu, yabo, ngoba akizo zonke izinto uShembe owayezenza ngoba kusemthethweni. Even njengoba abantu bezwe sebeqhosha ngamabheshu njena nangani nangayo yonke into, uShembe wathatha imvunulo yakwaZulu ngoba wayethunyelwe kumaZulu. Kwakuba nezinto ezinye oyitolerate-ayo uma ebona ukuthi ayiphambani kangaka nomthetho kaNkuluNkulu, kodwa hayi ukuthi kusho ukuthi izinto eziwumthetho kaNkuluNkulu. So ziningi izinto eyilokhuza ezisema ezisezulwini uShembe owayithatha, hayi ngoba kukholwa, kodwa ngoba wayephakathi kwamaZulu. So ke ngenxa yokuthi uShembe waye engaphansi kwenkolo yobuKristu ngokusemthethweni, it was not his choice. Kwakufanele ukuthi ewaphuvele amaKristu, ebaphuze ewaphuvele ama missionaries nohulumeni, ngoba ukuba ungumKristu, uma ngabe ungumKristu ushumayela, wawuboshwa. So ke uShembe kwafanele ukuthi kube nezinto oprova ngazo ukuthi akaphambene nobuKristu. In actual fact, njengoba ngisho ukuthi waboshwa, kodwa wayefike ephuma ejele ngoba he was so clear about the Bible. Yeah, but omunye umuntu uzothi Ezingilalela ipresentation yakho nokusho ukuthi amaHebheru namaJuda kwaba abantu abamnyama, whereas besazi ukuthi ubuNazaretha inko iyona nkolo yabantu abamnyama, nokuthi uShembe wayezovuselele amasiko abantu. Uzothi omunye umuntu, ihlangana kanjani leyo nto? Ngoba mawuhamba manje uyobuka abaJuda lapha ezweni lase-Israel, ba abantu abamhlophe, kodwa nina nithi amaJuda abantu abamnyama. Lokho kudalwa ukungayazi history. Yabo, inkinga enkulu yabantu abamnyama ukuthi abayazi history. Ngo 70 ngo 700 AD kwase kukhona ngisho inkolo yamaSulumane. Ama Ashkenazi ayithola esenkingeni yokuthi ngapha amaKristu, ngapha amaSulumane, laba bantu bayalwa. Kwase kuthi inkosi yabo uBhulani wathi, "Angikwazi ukuthi ngibe ngumKristu, ngoba uma ngithi ngumKristu ama kufanele ukuthi ngilwe namaSulumane, futhi angikwazi ukuthi ngibe ngumSulumane, ngoba uma ngiba yiSulumane amaKristu azolwa nami. So ngifuna inkolo ezoba neutral." Wayese ethumela isithunywa zakhe ukuba ziye eBhabhiloni ngo-780. eBhabhiloni kwakunama Juda aye enqotshwe ngama ngamalokhuzi ngamaRoma, ayehlala eBhabhiloni, engabuyanga eBhabhiloni. Wayesethi ke ufuna uku inkolo ezo engazukuba ezoba neutral phakathi kwama amaKristu namaSulumane. Base befike ke behlala laphana kwaJuda eBhabhiloni, befunda inkolo yama Hebrew. Bathe mase beyitholile, base bebuya bezointroduce kwisizwe sabe simhlophe, ngoba ngaleso sikhathi amaHebheru ayengasakwazi ukuba nenkolo evumelekile kuleli zwe, abanye sebayilahla, kodwa laba abale eBhabhiloni babe sayiqhuba lenkolo yama yilokhuza yamaHebheru yakwa-Israel. And therefore bathe mase befika la ezweni labo, sebe-introduce lenkolo isibizwa kuthiwa i-Judaism. Sekukhulunywa ngokuthi le okuthiwa iTorah yayisibizwa kuthiwa iTalmud. iTalmud ngeyenkolo yamaJuda lanamhlophe, kodwa kuhambe kwahamba amaJuda amhlophe ayisenikwa indawo iPalestine. Ngicabanga ukuthi ku-1948 enikwa inhlangano yezizwe, sekuba sebeba sezweni leli thina esaxoshwa kulo. Mase besezweni abaxoshwa kulo, bangabe besasho ukuthi thina si ngamaJuda ngokwenkolo, basebethi bangamaJuda nangobuzwe. So that's why uYeshua ethi ba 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 bayi-synagogue of Satan, ngoba amaJuda lanamhlophe akasona amaJuda ngokobuzwe, abazalwa uye ulokhuza ubani? Israel. uIsrael, abayona inzalo kaIsrael. Futhi kujwayele ukukhulunywa lokho, kodwa abantu abaningi, ngoba bayifunda izinto, abayazi leyo nto. Abayona inzalo kaIsrael. Inzalo kaIsrael amaJuda amhlophe. Abantu abayinzalo kaIsrael, ama for example la eSouth Africa, abaziwa kakhulu ngisho ngokwe DNA ilokhuza ilaba ba kuthiwa yini? Amalemba. Amalemba. In fact namabantu namaNegro sekwathathwa iDNA yamaBantu namaNegro, kwatholakala ukuthi abaBantu namaNegro bayinzalo ka-Israel and therefore abantu kufanele bekwazi ukwehlukanisa phakathi kwamaJuda amhlophe nathi. La amaJuda amhlophe bangamaJuda ngokwenkolo, kodwa thina singamaJuda ngokobuzwe. So omunye umuntu uzothi le history yobuzwe, ukuthi uJesu wayewumlungu noma umuntu omnyama, ayisho lutho, kubalulekile ukukholwa, ukukholwa kuJesu. Why nina nihluphe kangaka ngokuchaza lento yobuzwe nane history yenkolo kangaka? Uma ngabe kwangabalekile, kwakungani ukuthi abamhlophe bekushintshe? Ngoba uma ngabe kwakungabalekile, kwakungani ukuthi abamhlophe bekushintshe? Kubalekile ngoba asikhulumi ngobuzwe kuphela. UNkulunkulu wathi thina siyinzalo yakhe, singabantwana bakhe, and therefore uma ngabe sekungabamhlophe abangabantwana bakaNkulunkulu, okusho ukuthi thina seyilutho, uyabo. Kubalekile ngezinto eziningi, ngoba phela awukwazi ukuthi into yakho uma uphucwa umuntu busuthi uma usuyifuna busuthi hayi, ayibalekile. Kufana nani? Kufana nokukhuluma ka khona uJacobe nobani, no bani umfowabo? UEsawu. U-Esau. U-Esau wathi uma uJacobe efuna ethi ngipha ilokhuzwa ubuzibulo bakho, u-Esau wayesevele emnika, ethi akulutho ubuzibulo, nginikeza indlu ubuza ngidle. Wenza uphukuphuku uma ethi akululo, akulutho ubuzibulo, uyabo. So singabazibulo kaNkuluNkulu, so asikwazi ukuthi sephucwe ubuzibulo, sephucwe into esiyiyona, uma sesiyifuna back bese kuthiwa akakubalekile lokho. Kanjani? Ngoba phela into yethu ayibalekile uma abantu besephuca, kodwa esibalekile uma ngabe sesiyifu, ayisabalekile uma sesiyifuna, njengomhlaba nje, njengoba belungu basiphuca umhlaba, uma sesithi siyawufuna umhlaba kusabalekile lokho. It can't be like that. So nina nithi abelungu ibona abezizwe and then abantu abamnyama kube yibona abantwana baNkuluNkulu. Ngizama ukuthola lapho ngoba sazi ukuthi abelungu ibona basi-introducela iBhayibheli, babehamba ngama-missionaries nama-crusaders bezama ukuzoshumayeza ukuthi sibe part of inkolo kaNkuluNkulu, ngoba thina as abantu abamnyama siyinzalo yabezizwe, ibona abayinzalo ya-Israyeli, inzalo kaShem. What are you saying? No, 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 no. Uyabona, uma ungafunda iBhayibheli, njengoba ngisho ngithi ubuKristu inkolo yabezizwe, bakubhalwe bona phansi ukuthi our new faith, iChristianity, Christianity inkolo yabezizwe, kodwa aba ama Romans ngabezizwe. Thina esingamaShem noma singamaShemite siyinzalo kaAbraham, siyinzalo kaIsaya, ka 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 Israel. Ama-Israel kwangama-Shemite. Abakwa-Israel, masinzalo ka-Israel, u-Israel aka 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 kwasho uNkulunkulu ukuthi singamazibulo akhe, inzalo nje ka-Israel, amazibulo akhe, and thina uma siyinzalo ka-Israel singamazibulo kaNkulunkulu. Akusho mina, kwasho yena uNkulunkulu. So given lokho okushoyo, yini pho nina noma nineBhayibheli leni elehlukele? Yini edala ukuthi nisebenzise iBhayibheli lamaKristu? Ngoba leli iBhayibheli ngiyakuzwa uchaza umlando walo, but the gist of the matter is that lafika nabelungu kuthini, so liyiBhayibheli labelungu. Nisebenziselani pho incwadi ekungayona eyena? Ani ngiyasho ngithi ngenkathi kufika ama lokhu sasezigqila lapha, sasiphoqiwe. Njengoba nje sasingakwazi ukuveza ukuthi asiwona amaKristu, ngoba inkolo eveza ukuthi ayiwona amaKristu yayingavumelekile kubantu abamnyama, ngoba amaKristu kwangabelungu. In fact, abantu into abangayazi ukuthi iBhayibheli akulona elabamhlophe, kodwa lahlanganiswa, labuye la-edithwa ngabamhlophe. Abamhlophe bathatha iy'ncwadi zamaHebheru okwakungezethu, bazihlanganisa, basebezi-editha. Kwa enkolweni yamaRoma kwakukhona abantu okuthiwa ama-correctors. Ama-correctors ayaye ethathe ey'ncwadini zamaHebheru yonke into engahambelani nenkolo yabo, beyikhiphe, beyishise. Njengokuthi nje kwakunencwadi ebaleke kakhulu kuthiwa The Gospel of the 12 Apostles. Le ncwadi ethi The Gospel of the Apostles zintshumayelo zabapostoli beshumayela ngoJesu, kodwa leyo ncwadi yashiswa amaRoma, kwase kushiwa lena incwadi zika Paul. So abantu abamnyama ungabezwa belokhuza beqhosha ngoPaul, nani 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 nani, sengathi uyena owasebenzayo. Incwadi eyayiqukethe incwadi zabapostoli ababehamba noJesu yashiswa, and therefore we have got no knowledge. You'll be surprised to know ukuthi encwadini le Gospel of the Apostles kubhalwe ukuthi uJesu wayeganiwe, egane uMary Magdalene. Hayi ukuthi into ebhalwe ngababhali, into ebhalwe ngabapostoli ukuthi uJesu wayeganiwe, enencwadi enelokhuza ezintathu, enabantwana abantathu, enabantwana abathathu. Kodwa manje because leyo nto yayiphambana nenkolo yabo, bayishisa leyo ncwadi, kwase kusala lokhu abakufuna ukwenza, abawuhambelana nenkolo yabo. Yonke inkolo yobuKristu yakhelwe phezu kwenkolo yaseBhabhiloni, yakhelwe phezu kwenkolo kaThamuzi noNimrodi noSaranam Sarenamos, into enjengaleyo, Serenamis, yes. Njengoba uzwa kukhulunywa njena ngokuthi kukhona into ewumthatho emunye, lo mthatho emunye lowo inkolo yaseBhabhiloni. Njengoba kugcinwa isonto, isonto inkolo, isithixo saseBhabhiloni. Njengoba uma uzofunda kuma creeds, ama creeds akusho specifically ukuthi amaKristu akholwa kuBhali, yabo. Akusho lokho specifically, kusho ama creeds. That's what I was saying, ukuthi uma ngabe uyabona, mawuzofunda incwadi yamaNazaretha, incwadi yamaNazaretha, isihlabelelo sithi, "Mesabeni uJehova, zizukulwana ngezizukulwana, nigcine umthetho wa umthetho kaJehova owanilobela wona ngenceku yakhe uMose, ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo emkhosi." I-creed leyo kaShembe, yabona, umthetho lo kaShembe ukuthi kufanele sigcine umthetho kaJehova, sifanele sesabe uJehova ngokugcina umthetho wakhe owawuloba ngenceku yakhe uMose. Uma mina sengikuphikisa lokho, ngi-wrong, ngoba lena umthetho owashawa umsunguli wenkolo. So the same thing applies kumaKristu. Abasunguli benkolo yobuKristu bakubhala phansi ukuthi ubuKristu inkolo yamaRoma. Bakubhale phansi. AmaKristu akubhala phansi la sungula inkolo yobuKristu ukuthi enkolweni yobuKristu umuntu okhonzwayo uBhali, yabo. So noma ungathi wena, "Hayi, mina ngimkhonza uBhali," but kubhalwe enkolweni, eyincwadini. Kuma-creeds amaKrestu lokho. The same thing nathi njengoba ngihlale ngilwa namabandla njena amaNazaretha akwaShembe ukuthi no, you can't say ukuthi utholakale usu usu usukhulu usukhonza nezangoma, utholakale usuphuza utshwala, utholakale usugunda ikhanda nanani, ngoba umthetho wobuNazaretha esawunikezwa umprofeti umi kanje, uyayinqaba leyo nto. So awukwazi wena ukuthi bese uthi wena, hayi, ibandla lamaNazaretha, ibandla lilokhuza lamasiko, yize umsunguli walo wathi ibandla lika lamaNazaretha lihamba ngokomthetho kaNkuluNkulu. You can't say that. Uma usukhuluma lokho, uhlubukile. That's what I want amaKristu ekwazi, ukuthi lezi zinto esizikhuluma, ukuthi sikhuluma izinto ezibhaliwe ngoba senze research. Asikhuluma into nje ukuthi kufike kuma umfundisi esontweni, ekhuluma, ekhuluma, ekhuluma leyo nto, bese simlandela. No, I don't do that mina. Mhlawumbe abanye amaNazaretha can do that, but mina I can't do that. Mina I'm a scholar yobuNazaretha, and uma I'm not only a scholar yobuNazaretha, ngithunyiwe ukuthi ngifundise ngobuNazaretha, so I must do that in the correct way, yebo. No, sesizoya ngasekugcineni, babumelusi, but kunemibuzo umuntu afisa ukuyibuza ukuthi ke usukhulume kakhulu ukuthi nina nikhuluma ihistory. Kuzoba khona omunye umuntu owumKristu othi yena uJesu kafike kuyena ngembono. Baningi bakhona, even on social media, bake bafike, uJesu kafike kuyena and uJesu ufike emhlophe, but ngaphezulu kwalokho bayathandaza, basindisa abantu egameni lika Jesu. So singasho kanjani ukuthi nina nilandela ihistory, but na naba abantu basenkolweni and basukumisa ishosha ngegama lika Jesu and uyafika kubona njengomlungu omhlophe? What you believe cannot change the history. Ukuthi ulokhuza uYeshua wayese enkolweni yamaHebheru is a historical fact, ngoba namanje inkolo iJudaism sekhona. Okwesibili, ukuthi kwenzekani, akushintshi lutho lokho. So many things are happening namhlanje na unga uma ungaya kubantu abangama-cultist, bengakutshela ukuthi akekho uNkulunkulu, ngoba thina siyakwazi ukuvusa umuntu, thina siyakwazi ukwenza imali, siyakwazi ukwenza yonke into, imimoya yonke iyakwazi ukwenza zonke izinto. Thina satshelwa ingilosi yathi uSathane ngenkathi exoshwe ezulwini akaphucwanga lutho, namadimoni akephucanga ngalutho ayayikho esezingilosi. So yonke into uNkulunkulu oyenzayo, amadimoni ako ayayazi ukuyenza. Kodwa iquestion ukuthi at the end, wena olandela okwenziwa ngamadimoni uyogcina lapho. Uthi uJesu kuMathewu 21, Matthew 5 verse 21, akibo bonke abathi inkosi, inkosi abayongena embusweni wezulu, kodwa abayongena embusweni wezulu ilabo abagcina umthetho kaNkuluNkulu. Uthi ke uJesu bayoqhamuka bethi, sasikwazi ukusukumisa ishosha, sasikwazi ziningi izinto oyibalele uJesu ezazenziwa, ezenziwe ekukholweni, owayesho ukuthi niyothi, hayi, sasikwazi ukusumisa ishosha, sasikwenza ukwenza imangaliso egameni lakhe, bese ethi uJesu, suka kimi, menzi wokubi, angikwazi. In spite of all the things ozobe usuyibalile nawe, in spite of all those things oyibalayo ukuthi abantu bayazenza, bephuphe, belokhuza, uSathane uyaphushwa. USathane namandla okwenza noma yini. Njengoba ngisho ngithi ingilosi yasitshela ukuthi ayikho into eyisimangaliso eyenziwa ezulwini engakwazi ukuba uSathane eyenze, ngoba uSathane akaphucwanga lutho. Ngenkathi esuka ezulwini, but the only thing ekhona ongeke uSathane, uSathane kuza isikhathi lapho ozokwehlulelwa khona, yabo. Now into ongeke eyenze ingilosi yasitshela ukuthi uSathane ngayenza yonke into nawe, ngamandla kaSathane ungaceba ube yiyo yonke into, wenze yonke into, njengoba namanje njena abakhona abaprofeti bamanga. Kodwa i-question ukuthi ezulwini usuyenzile yonke leyo nto, uyokwemukeleka yini? Futhi into ongeke uyithole uSathane eyenza ukugqugquzela abantu ukuthi begcine umthetho kaNkuluNkulu, because that is the key. UNkulunkulu kuMathewu 5 verse 18 to 19 uthena uJesu, hayi uNkulunkulu, uJesu uthi uma kuqhamuka umuntu engawugcini umthetho kaNkuluNkulu, ebuye efundisa abantu ukuthi bengawugcini umthetho kaNkuluNkulu, lowo muntu lowo akalutho ezulwini. So ukhiyewa yonke into enza ukuthi uNkulunkulu ehambe nawe, ukuhamba ngendlela yakhe, ukugcina umthetho wakhe. Ungayibala zonke imangaliso, uthi hayi, ngiphupha uJesu, ngiphupheni kanjani, ngilele kwenzeka ukuthi, akusho lutho lokho. Ingilosi yasifundisa thina ukuthi ungarely ephupheni, ngoba uSathane unamandla okwenza noma yipi into ngephupho nangani. Yazi nginabantu abaye befe, umuntu efe ethi ngifike ezulwini ngayo, kwaba kanjani, ngasuka kuphi. Angimnaki indaba lo muntu othi ukuphuphe noma uthe esefile kwenzeka ukuthi, because mina into engiyifundisiwe ukuthi ukuze ube seduze kwaNkulunkulu, gcina umthetho kaNkulunkulu. That's all, yabo. No, siyabonga kakhulu Melusi ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkuluNkulu. Ngicabanga ukuthi kuningi esikhanyiseleke kukhona kule show le. Ngiyafisa ukufaka lo mbuzo wokugcina nje ngoba sesishawa isikhathi nje, in a few seconds, ukuthi ke umuntu uselalelile la, wayizwa ihistory oyipresentayo, wakuzwa futhi wayenza iresearch ukuthi ke kusukela lapho ke and then what after that? Are you saying ukuthi abahlala ekhaya abantu, bengasayi emasontweni, akahlala ekhaya agcina umthetho, akafuni ibandla lamaNazaretha ayikulo? So what after all is said, after all has been explained, umuntu kufanele ukuthi enzeni? Umuntu ufanele ekholwe. Ukukholwa ukwazi ukukholwa wedwa, ukholwa ngokuthi uhlangane nabantu. Ni ziningi izinto ekukholweni ongeke ukwazi ukuzenza wedwa, eyidinga abantu. Ukuthi kufanele ukholwe phi, ungakholwe phi, ngeke ngene kulokho, kodwa engizokusho ukuthi noma ngabe ukuliphi ibandla, gcina umthetho kaNkuluNkulu njengoba wawushiya kithi ngenceku yakhe uMose. No, siyabonga kakhulu kubalaleli emakhaya ade behleli nathi besilalele. Sesifike ngasemaphetheleni ohlelo ngenxa yesikhathi. Besifisa kakhulu ukuqhubeka, but isikhathi ke siyasenqabela. Siyabonga nakuwena Melusi ukuthi uhloniphe i-invite uma ngabe sicela ukuthi uze uzokhanyisa kabanzi ngalezi zinto ekade siyixoxa, ebese uyeza. Siyathemba ukuthi nangelinye ilanga sizophinde sibe nawe e-studio, ibe khona mhlampe eminye imibuzo nabalaleli abebe sebeyibuzile, sikwazi ukuthi ke beyibhale phansi bese siyabuza ke, ukwazi ukuthi ucacisele kakhulu. Until next time, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga, nisale kahle balaleli. Siyabonga kakhulu.